Niyazini ukuthi lento esiyenza la izoza namuphi umthelelo. Lento esiyenza la yokushaya awumakhelwane bethu ukushaya abantu abafana nathi ngoba thina kahle kahle sinjengomuntu obopha itshe elibophe ngentambo bese libophela lapha esihlahleni lilenge ebese jikijela umuntu ngalo kanje liboshwe ngentambo libuye yilento esiyenzayo ke thina le. Thina sizinkawu ngalendlela le exakile kuba unkawu lento esiyenzayo. Sizothola ngokubaxosha njengoba sibashaya sina yini esizoyithola. Ngabe umhlaba wethu uzobuya? Sengiyabuza wena umuntu othi abahamba. Ngoba phela into eyinkinga esinayo kakhulu la njengoba usibona sihlupheka, asihlushwekiswe yilabantu. Sihluphekiswa ukuthi umhlaba awukho ngaphansi kwethu. Sizigqila sisebenzela umlungu, uholela imali engakusizi ngalutho. Uholela imali ukuthi uthenga utshwala, udle, uthenga ukudla, urent, uphinde uvuke mase kuphela inyanga futhi uphinde ushone kuyena. Yabona? Yini esizoyithola? Uma ngabe sibaxoxa ubona ukuthi amathuba omsebenzi azovela bebaningi, umsebenzi izokwanda. Umsebenzi awukho eSouth Africa. Kwakunini lokuthiwa kuzoba khona amathuba omsebenzi engabe bikho? Awukho umsebenzi eSouth Africa. Lento esenziswa yona la ayikho. Lento yedudula ayikho. Angeke izisebenzele bafethu kanti nina iborder nicathi into kanjani? Nicathi khona ucingo olude lapha noma khona noma khona udongo olude olivimbela abantu bangale eZimbabwe bengaweli ngapha. Akukho lutho igate kuphela, akukho ngisho ucingo. Manje ubothi ungayivimba kanjani yonke lento ngokuthi ushaya abantu? Aniboni ngani lento esiyenza ukuthi lihlazo? Izovimbela izingane zethu nina seningasekho. Ekutheni ikwazi ukuphuma ziyophila kahle kulamanye amazwe angale. Imbi lento esiyenzayo abantu abamnyama, imbi, ilihlazo, ichilo. Asakwazi thina ukuhlala phansi sibonisane njengabantu ngoba phela siyabonisana makukhona inkinga kuyaboniswana kuhlalwe phansi kuqhamuke nesixazululo. Bayahleka belungu ntshene ngalento esiyenzayo. Bahleka thina sinjengezinja ukubona mina ngabafana nisakhula sebancane qhamuka abafana abangale wesigodi nani niqhamuke ngapha kulesi sigodi esingapha nihamba nezinja nabahambe nezinja ebese niyayiqhatha zilwe abelungu ke kanjalo bayasibuka thina siyalwa nje kanje futhi bayahleka bayasho ukuthi ubheke lezi iphukuphuku zilwa zodwa. Into engizama ukuyenza mina ukuzozama ukunivezela ekutheni bafethu singabantu abamnyama sonke asikwazi ukulwa sodwa kanje nasi isitha la eceleni. Qhubekani ke kodwa. Qhubekani kodwa le South Africa le eniqhosha ngayo namhlanje while ungenalutho unepasi kuphela lokuthi ungwala nakusasa sengavuka ngayona lento le oyijabulelayo lento le ogabe ngayo lento le ekwenza umili impiko ubona ngathi obadinga abanye abantu. Nakusasa sengavuka inginje. Izolo ngithe lithatho semsamo limlahle eminyango lithatho semnyango limbeke emsamo. Niyozwa ngetshe njengenyoni nina enolimala. Nolimala ngoba umqondo wena ngazi ukuthi ngicabanga kangakanani. Uhulumeni osikhathayo la. Zibuze oqala abantu bangene kanjani lapha. Angithi bayasho ukuthi bayabribe lapha. Which means khona icorruption ekhona lo muntu labantu abagada lapha babrabhisa abantu uhulumeni aqinisa umthetho aqinisa isandla. Khona bengeke bengene mengamfuna umuntu ongena passport. Okay sifanele kusangene libribile lapha. Zibuze lo mlungu omqashayo nje ukuthi ukuthathela umsebenzi wakho wena ukuthi umqasha kanjani lo mlungu lo muntu lo. Umqashelani ngoba kana phepha. Yini ungaxabani nomlungu wena? Okuyena yena usho ukuthi ungasafuni wena osefuna lo muntu ngoba nakho semqasha ngisho naphepha. Umbuzo umqasha kanjani lo muntu abangana phepha mlungu. Niyabesaba belungu. Niyabesaba belungu. Nazi ukuthukana nithuka abantu nithuka izinhlamba. Niyagcine lapha nje necala lacwecwe. Nahluleka zehluleki nikwazi ukushaya abantu abafana nani. Akusikona ukuthi thina sithi siyabavikela abenza okwrong. Umuntu owenza icala akaboshwe. Umuntu ophatha ama drugs akaboshwe kuphindiselwe ngakube engaphinde ethola ilungelo lokuza ngapha. Umuntu obulalayo akafakwe ejele egwetshwe ngisho life sentence ilungile noma kuphindiselwe ngakubo oboshelwa ngale ngapha engaphinde ethola imvumo yokuza ngapha. Asikhondomi ukuthi abantu abeze la bezokwenza ukuganga. Kodwa sifuna ukulungisa le ndlela enilungisa ngayo akuyona indlela yokulungisa izinto lena. Iyamosha. 5 years to come noma 10 years to come akekho umuntu omnyama ozobe ekwazi ukuphumeka kulamazwe ngapha phezulu eAfrica ngenxa lento eniyenzayo. Too racist. Nizinja ninomona. Ayisuka. Angazi noma ngizothi umona noma yini lento eniyenzayo kodwa ungacabangi nje. Hayi bafethu ikhona enye indlela yokwenza izinto. Hayi le. Hey ama foreigner asathela umsebenzi kwaze lapho kwenza ibhavu wena. Kwaze lapho kwenza iboiler. Wake walenza kuphi ishimbili wena? Hi guys. Umuntu oncenga umsebenzi umbona ngakanye because this guy keeps on blaming or criticizing ama Operation Dudulas and much.
ekubeni yena esajini lakhe is doing nothing to solve this problem. Kusobala ukuthi kuleya restaurant asebenza kuyo i-honor ama-foreigners. So bamfakela i-pressure ukuthi ahlala akhuluma against March and Operation Tutula. That's my suspects. I'm not saying ukuthi kunjalo, but I'm just suspecting. Because guys, we can't keep blaming each other or undermining or criticize indlela abanye abantu benza ngayo izinto. We can't keep criticizing each other's efforts because Operation Tutula, March are doing something. If ubona i-Operation Tutula or i-March indlela benza ngayo ungayithandi and you think there's a better way to solve this issue or this crisis, do it yourself. And people of South Africa, if babona ukuthi leyo ndlela i-right, they will support you. Operation Tutula started something, March started something, because South Africans, they see this thing, it affects them, it affects their daily life, and it will affect their future. They support these people. So you can't come here and talk uzuvuleke imisipha and call abo Operation Tutula na March ubakubize ngezinja. No one has a right ukubiza omunye umuntu ngenja. There's no way people can be chased in India, in China, in Mozambique, in Kenya, in Ghana, and even in UK and America. Nigerians are being chased because they commit crimes all over the world. And you as a South African, you stand here and defend those people. So there's no way you defend these people without benefiting. So direct or indirect, somehow you benefit. That is why I say I suspect this guy is working for a foreigner. That restaurant he's working for is owned by a foreigner. Because you can't keep blaming people on how they react on crisis, while you yourself, you are doing nothing to help those crises. Start doing something that is different, something that you believe and you know it will help this situation. And if you're heading in a right direction, people of South Africa, they are not stupid. They will support you instead of blaming without coming with proper solutions. No one is perfect, but at least Operation Tutula, March they are doing something to help the situation, to give awareness to the people of South Africa. And in South Africa, we all know that if the government doesn't work for the people, doesn't listen to the people, if the police don't do their job, as people of South Africa, we go to the street and protest. We put pressure to the government. What General Nhlanhla Mkhwanazi did was not according to the book. What General Mkhwanazi did was unlawful. But as a man who care about this country, as a police who care about his people, he stood up and did something. Today, a lot of corruption has been exposed. So each and every one of us as citizens of South Africa, we have a right to raise our opinion, and we have a responsibility to take, which is to protect our country, which is to protect our future generation, which is to protect our sovereignty. So this thing of blaming without coming with a solution, without doing nothing. Talk is cheap. Do something. March, Abo Jensinta and Abo Zandile, they are doing something. Do something. People of South Africa will support you. Go to March movement with your solution and join the movement. I don't think they will deny you an opportunity to say something. I don't think if you come with a solution to them that they see it will help with this situation without hurting someone, I don't think that they will deny you that opportunity. So the time of criticizing and doing nothing is over. Stand up and do something. Go to the street. Talk is cheap. So this thing of being selfish because a foreigner hired you and you think for yourself because you are dating a Nigerian or you are dating a Zimbabwean, then you start talking against March and Operation Tutula. It's not right. Here we are talking about our sovereignty. Here we're talking about the future of our kids. Here we're talking about the future of this country. And stop calling people Izinja.
So that's my 2 cents, guys. If you think you've got something, please leave it on the comment section. Thank you. Tusikiele